Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Namhlanje kuma-fractions wethu sizofunda ukushintsha ama-improper fractions siwenze ama-mixed number. Khumbula ekuqaleni sibe sifunde ngama-mixed number, sawashintsha sawenza ama-improper fraction. Namhlanje sizokwenza ama-improper fraction noma ama-fraction angamanga ngendlela efanele siwayenze inamba ezixubene. Phambi kwethu kuthiwa sibhale u7/4 abe i-mixed number noma inamba exubene. Ukhumbule u7/4 wethu u-improper fraction ngoba i-numerator yethu inkulu kune-denominator yethu. 7 mkhulu ukudlula u4. Phambi kwethu-ke sino 7/4. 7/4, yebo. Sizobala kanjena ke kuze sithole nje impendulo yethu. Sizothi u4 ungena kangaki ku7? 4 ungena kangaki ku7? Noma sithola abo4 abangaki ku7? Sithola ukuthi sithola u4 owodwa, meaning u4 oyi-1 esimthola ku7. Maqeda sithi u1 umphinda ka7 noma u4 umphinda ka1 sithola kuba u4. Sithi u4 umsuse ukhiphe u4, 7 minus 3 noma ukhipha u4 ku7 uthola u1. Esizokubhala nayi-ke i-mixed number yethu ime kanje. U1 wethu loya umele loya 4 wethu ophelele i-whole number ongene ka1 ku7. Loya 3 wethu umele u3 wethu osalile masikhipha u4 ophelele. Ukhumbuleke nawe mawuyenza lula nje ku7 ukhipha u4 usala ngobani? Usala ngo3. Ngiyacabanga ukuthi iyaqondakala, ayisokolisi. Engizofuna sikwenze, ngifuna senze isibonelo esiqhakathekile esibalekile samabhokisi ukuze ngithole ukuthi ngisho kanjani lento mangithi i-mixed number yethu i1 3/4. Ngifuna niqonde kahle ngamabhokisi engizowadweba. Ngizodweba amabhokisi. Nako kusemqoko. U7 wethu loya umelwe icezwana. Amacezwana awu7 ku4. Ngizonidwebela nithole kahle. Icezwana lokuqala leliya, elesibili leli ngasho ukuthi amaphisi. Iphisi yokuqala, iphisi yesibili, iphisi yesithathu. Komele senze amaphisi awu7 ku4. Sesinamaphisi awungaki? Awu4. Loya 4 okay, ngizonichazela kahle ukuthi siqhubeke. Iphisi yesihlanu lena, iphisi yes6 yesithupha, kuyiphisi yesikhombisa 7. Amaphisi esinawo awungaki? Awu7. 7/4. Kusho ukuthi amaphisi esinawo awu7 kwamane. Sihlukanise abo 4 abane. Into engiyenze ngayo ngizihlukanise ke ngendlela esibale ngayo laphaya nasathola nempendulo zethu. U4 sithola abo4 abangaki ku7 nabaya u4/4 uyi1. Kahle kahle sithe 7/4 ulingana nokuthi u4/4 no plus 3/4 wethu. U4/4 wethu loyana u1 lo esimthole masikhipha u4 ku7.
ke u3 over 4 wethu loyana ufana no3 osalile masikhipha loya 4 over 4 or noma sidivide u4 over 4 oku1 inombolo yethu ephelele. Angazi ngoba nitholile ukushwankathela yonke indaba esikwenzile sithathe u1 loya wethu ufana nalento abeyibiza i-whole number, inombolo ephelele, ngoba sikhiphe u4 ukwazile u4 ukuthi angene ku7 wangena waba ka1 kanye wayenza inamba ephelele, ceda eceleni kwasala ke u3 ebesele naye, kungakho sibhale leya fraction eyimix yethu.